umyeni wakhe ebulawa umuntu kusho mina ukuthi wahamba emhlabeni ngesandla somuntu namuhla kwakumuphi unyaka mhlawumbe Ninety-seven, i-coronation yayingekho emhlabeni. I-coronation yayingekho emhlabeni. Kodwa mina ngiyakwazi ukuhlehla kuleli emuva ngiyobona ukuthi lo muntu akhuluma ngaye washona kanjani. Lo muntu engikhuluma ngaye ukuphi umphefumulo wakhe. Mina lokhu ngiyakwazi ukubona. Yimi utshela wena ukuba washona kanjani. So la ngizama ukukhanyisela ukuthi amandla esiya ngawo i-coronation ngamandla okubona. Akusiwa amandla okuwafundela phansi. Siyabheka senze njani sibone. And ngitshelwa uye mina ukuthi ubemthanda unkosikazi wakhe. Buthi ngifakazi. Ngicela umphendule. Ndahleka mkhulu. Ngoba ke mkhulu unananto ithi into iyenzeka masingayijongile ngamehlo yenzeka ngayo. Ikhona ingcambu isuka kuyo. So kuba ungifundise loo nto kuthe apha ekuhambeni kwexesha ndayibona le ngcambu ifuna ndingabi namyeni ndingahlali kamandi ndihlale ndincutheka ndifundisa abantwana ndindoda. And leyo nto leyo seyenzeka nakumntana la ifike iqale khona futhi izoya phambili. Kodwa namhlanje izwi lami ngitshela lona emhlabeni wonke jikelele umuntu wakuthanda ngokweqiniso ilwasho ka-97 ungunumber 1 kolonke uthando. Ngiyaxolisa amakhona umsheshe ungunumber 1 ungunumber 1 kubo bonke abantu. And uma ekhululeka ziningi izinto okulwela zona uzokwenza uba idlozi kumntanakhe izinto akamamizi kanasizona esaphila uyomenzela zona zikangale ezweni likamoya. So ngicela ukuthi ungambheki njengenja ungambizi ngenja akazazi akulahle wanqotshwa imithi yasemhlabeni. But namhlanje sikhuluma guess what ukhululekile nanze next day,